Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukeli nazi ezinohlonze eminijeni. I do not agree with that statement. I think from this commission, we can maybe say that is a gap, and let us make sure in future municipalities you do it the other way around. Inhloko yamaphoyisa eTshwane uYolandi Ferro utsheleke ikhomishana kaMadlanga ukuthi iCFO yiyona okufanele iphekwe ngemibuzo ngokuxambukela kwephoyisa eseliboshiwe usayitsheni ufana inkosi odabeni lwamathenda omkhandlu. We welcome the announcement of a ceasefire and are hopeful that it will lay the basis for a permanent resolution of the conflict. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa sesemukela isimemezelo sokumiswa kokuhlaselana eMiddle East amasonto amabili ukuze kusingathwa-ke ingxoxo zokuphumelana komlotha phakathi kweMelika ne-Iran. As we officially welcome Dr. Bongani Mngcwango, the former Secretary General of Umkhonto Wesizwe Party, I-IFP simemezele uDokotela uBongani Mngcwango njengelungu layo-ke elisha kanti-ke ngenyanga edlule koMngcwango wakhonjwa-ke indlela njengonobhala jikelele we-MKP. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo-ke naku-SABC lehayo. Mina-ke igama lami nginguDawud Phungula. Bukela-ke singene kuzo ezihamba phambili eminijeni. Inhloko yophiko lwamaphoyisa omkhandlu edolobha eTshwane uYolandi Ferro ungenele usukwini lwesibili nobufakazi bakhe phambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje. Utsheleke isithangami sekhomishana ukuthi-ke okufanele aphekwe ngemibuzo ngokuxambukela kwephoyisa eseliboshiwe-ke usayitsheni ufana inkosi odabeni lwamathenda omkhandlu kufanele kube-ke yisikhulu esengamele kezemali emkhandlwini. uYolandi Ferro utshele isithangami sekhomishana ukuthi akaqondisa isinhlobo ukuthi usayitsheni Nkosi wayesengene wagamanxa odabeni lwezinkampani okuyizo ezazihlomula ngamathenda eyigidi zamarandi eTshwane nakuba wayingelona ilungu lokuthathwa kwezinqumo emkhandlweni. As I also yesterday strongly alluded to it, that this is unacceptable. He's not even working for the city of Tshwane. He's not even in the supply chain management environment of the city of Tshwane. He is a South African Police Service sergeant. It is very, very worrying that he could give guidance or he could actually preferred companies is unacceptable. Odabeni lombono wokuthi ngenzeka yini ukuthi uyamehlula umsebenzi wakhe uma engakwazi ukuqaphela ngokusheshsha ezinye zezenzo zenkohlakalo yenzeka ngaphansi kweso lakhe. Lokho akazange akwemukele kahle. It cannot be said if you are not being said you must be involved or that you are not involved that you have failed. I do not agree with that statement. I think from this commission we can maybe say that is a gap, and let us make sure in future municipalities you do it the other way around so that we can't sit with this. Njengamanje iphini lika Commissioner wamaphoyisa omkhandlu udolobha eTshwane uShaun Bolheiso okungiyena owethula ubufakazi. Phakathi kokunye kweinselele aseyitshele isithangami sekhomishana ukuthi ezinye zezikhulu zamaphoyisa azifuna ukuqalisa ngohothelo lokucutshunguliswa kobuqotho bazo nangokwesimo esiphathelene nangendlela eziphila ngayo. It is cumbersome for me to think, and I won't mention names, that certain senior officials refuse to get themselves vetted. I immediately availed myself for vetting because it's required of me in my position when I deal with sensitive information. Lesi ithangami sekhomishana esesingenele osukwini lwama-26 namhlanje sisaqhubeka ePitoli. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa osesemukela isimemezelo kwesokumiswa kokuhlaselana-ke eMiddle East amasonto amabili ukuze kusingathwe-ke izingxoxo zokuphumelana umlotha phakathi kweMelika ne-Iran. Umengameli usho lokhu ngesikhathi esingethe kumcimbi wokwamukela kamanxusa nezithunywa eziqhamuka kwamanye amazwe ePitoli. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa utshele amanxusa kanye nezithunywa zakwamanye amazwe ukuthela kuleli lizimisele ukubambisana nawo wonke amazwe emhlabeni jikelele.
We hope that your time in South Africa will contribute to building meaningful, sustainable economic partnerships between our country and your countries and your companies. Kusenjalo uRamaphosa ukwamukele ukumiswa kwempi ephakathi kwe-Iran, iMelika ne-Israel amasonto amabili ukuze kuqhubeke izingxoxo zokubeka phansi izikhali. We welcome the announcement of a ceasefire and are hopeful that it will lay the basis for a permanent resolution of the conflict. South Africa once again calls for dialogue and mediation to prevent further loss of life and destruction of property, and to ensure a just and sustainable and lasting peace. Well, I think it's a good thing. Any ceasefire that both countries can agree to is a good thing. I think that it's provisional in the sense that Iran has to abide by it. The concern is always going to be its proxies and what they might do. I hope that's not going to be the case. I hope that in the days that come, they're going to find a final solution to this conflict. Angaphezu kwama-20 amazwe ajube amanxusa awo kuleli ngenhloso yokuqinisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe. Udokotela uBongani Mncwango ke wabake ngunobhala jikelele weqembu umkhonto wesizwe usenquma ukuba ke Mdibe munye neNkatha Freedom Party. Umncwango wasuswa ke esikhundleni sakhe sokuba ke ngunobhala jikelele weMKP ngenyanga edlule. As we officially welcome Dr. Bongani Mncwango, the former Secretary General of Umkhonto wesizwe Party. Uvele Nkosi Nhlabiso kungumholi we-IFP. Uqale ngokwemukela uDokotela uBongani Mncwango eqenjini wabese nabakabanzi mayelana namava kanawo uMncwango nokungamava okubhekwe kuba ewasebenzise eqenjini. Dr. Bongani Mncwango brings with him a wealth of leadership experience from both the private and public sector. uDokotela uMncwango ubalule izathu zokuba athathe isinqumo sokuba ingxenye yayo iNkatha Freedom Party. Kwenzeke kanjani mhlambe iqome iIFP. Bengenawo amasoka abengishela abemane kodwa ke iIFP bengelinye lalawo masoka. Ucuke ngelikhipheleke ku-IFP ngezathu ke ezilandelayo. Number 1, ngibuke ukuthi inhlangano esimkantshubomvu uma ubheka kumlando ngoba ke kulonyaka nje besihlanganisa iminyaka yama-51 okwesibili kwasuba ke ukuvuthwa kobuholi ukukhula kobuholi kubalekile ukuthi uma ungena emuthweni noma kwinhlangano ubheka ukuthi abantu ozobusebenza nabo nabaholi bavuthwe kangakanani. uDokotela uBongani Mncwango usithathe ngenyanga edlule isinqumo sokuba ashiye iqembu umkhonto wesizwe. Kuthungeleke ngomlilo amagumbi okufundela kayisishagalolunye esikoleni eRiverlea Secondary eGoli kanti ke akuqala ukuthi lesi sikole sithungeleke ngomlilo njengoba ke nangonyaka odlule ngoNhlolanja kwenzeka isigameko esifanayo. Ilungu lebhodi ke lengamele ke isikole lithi ke lisola isandla semfene. Sekujwayelekile ke ukuthi kube nezigameko zokuthungela ngomlilo esikoleni eRiverlea Secondary njengoba ngonyaka odlule kwaba nesigameko esifanayo. Owengamele ezemfundo eGauteng Lebogang Mayile uvakashele lesikole waqinisekisa ukuthi ukufunda nokufundisa akuzange kuphazamiseke ngenxa yomlilo. We met with the principal. They've assured us. We also went to the classes to check where the kids are. All the kids are in classes. The grade 10, 11, 12 are not affected. Grade 8 and 9 kids put in a hall and they are under supervision of teachers. Uthi lokhu kuyakhathaza kakhulu ngoba kudlange ubugebengu kule ndawo nokwenza ukuthikameze nesikole. We are concerned about the issue of crime and the issue of security in schools. Can be dealt with through stopgap measures in an ad hoc way. It's not sustainable. Amagumbi okufundela athungeleka ngomlilo ngonyaka odlule kuso lesi sikole namanje awakalungiswa. But there are classes that got burnt
in 2007 which are still not renovated. Last year, still not renovated. In fact, our concern is that this school is not operating at its maximum capacity. Ngokusho kwelungu lebhodi elengamele isikole lithi lo mlilo ubanga ingozi kodwa lisola ukuthi kukhona othungele ngamabomu. I don't have much information at this point. We'll leave it to SAPS and we'll take it from there. But definitely there were some kids on the premises and just after them, that's when the fire then happened. Imbangela yokuthungela lo mlilo ibingakaziwa. Njengoba izikole zakuleli zivuleleke isigaba sesibili sonyaka wokufunda ukunxuswa kabazali ukuba balekelela abafundi ngakho konke abakudingayo ukuze ke bakwazi ukufunda ngendlela efanele futhi ke bazilungiselele ukubhala izivivinyo zaphakathi nonyaka. Ithemu yesibili ikhomba ukuthi sekushubile nomsebenzi wegrade entsha usungene ngokuphelele. Ngalesi sikhathi abazali baneqhaza elikhulu ekwesekeni abantwana ngomsebenzi wesikole babakhuthaze baphinde baqikelele ukuthi isimo ekhaya sinokuthula. Kubalekile njengabazali ukuthi ingane uyibuze ukuthi ibinjani esikoleni, yini ejabulisile namhlanje esikoleni, yini ayiphathe kabi namhlanje esikoleni. Ongoti kwezocindezeleka kwengqondo nomphefumulo bathi kwesinye isikhathi abafundi bayehluleka ukuchaza ukuthi kahle kahle yini ebahluphayo. Bathi kodwa ijoka lomsebenzi wesikole, imidlalo enhlobonhlobo eyenziwe esikoleni kanye nomsebenzi wasendlini okumele bawenze libuye libasinde. Umbona umntwana ukuthi into angayithanda ukukhuluma ngesikolo and uyambona nawe solo ikolo livaliwe izinto afanele ngabe uyazijabulela ukubona abangani ukwenzana lezi zinto bekalibela ngazenza ulala kakhulu udla kakhulu noma udla kancane. There's always a line now uyamazi umntwana wakhe ukuthi umuntu onjani. Umnyango wezemfundo uthi umi ngomumo futhi lengxenye yokufunda entsha izobigcwele umsebenzi abafundi abazowenza eklasini kanye nokuhlolwa kwaphakathi nonyaka. Ababelethi nabahlogomeli babantwana bazokusizana nathi khulu kwamambala sibasize abantwana sicala umbereko wabo sicala umsebenzi wabo ukuthi beza kuphi. Ezindabeni ze-SABC uNondumiso Mkhize Bowe eGoli. Mbukele sathi qhu eyitolo siyabuya ke nezinye izindaba ungayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibeka ukuthi inhloko yamaphoyisa eTshwane uYolandi Ferro utsheleke iCommissioner kaMadlanga ukuthi iCFO iyona okufanele iphekwe ngemibuzo ngokuxambukela kwephoyisa iseliboshiwe uSayitsheni Fani Nkosi odabeni lwamathenda omkhandlu. Mbukela ngikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo ozicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomnjalo bazo. Lihlehliswe umsombuluko zayi icala lika Sergeant Fani Nkosi ukuze ezofaka isicelo sebhail ngemva kokuthi abameli bezameke behluleka ukuphoqa ukuthi kulalelwe isicelo sakhe sebhail ngesikhathi evela kokuqala ke enkantolo ke manje yase Pretoria North. Igama likaNkosi lingelinye belihamba phambili izikhawe eziningana phambi kwekhomishini kaMadlanga lapho esolwa khona ngokuba ngumxhumanisi phakathi kwezikhulu eziphezulu ze-SAPS kanye nabasolwa ngokuba amalungu amaqembu ezigelekeqe. Naye njengomphenyi wophiko lobugebengu obuhleliwe eGauteng uvelile phambi kwale khomishana kaMadlanga ukuzoziphendulela ngalezi zinsolo. Ngesikhathi amaphoyisa egasela emzini wakhe ashaqe izibhamu ezisikhombisa namadokodo ayisithupha. And then upon further investigation, what we found is that all these 6 dockets, when you look at the system, they are closed as undetected. So through investigation, when you close a docket as undetected, it means you cannot find any links, there's no new information, and the case is then closed as undetected, it is archived. So when a docket is archived, it is not allowed to be in a possession of an investigating officer. So it should be in a storage facility at that particular police. Amaphoyisa asetshali amathimba eziteshini zamaphoyisa ezahlukene lapho kuvela khona lamadokodo ukuze kuphenywe ngeqhaza alibambile ekuvalweni kwalawo macala. In terms of the evidence of the dockets, he's facing a charge of defeating the administration of justice, and then he's also facing a charge of failure to mount a safe.
Umbuso uthi ungase wengeze amanye amacala uma uphenyo oluqhubekayo luveza imininingwane emisha futhi uhlela ukusiphikisa isicelo sebheyili. UNkosi uzoqunywa engxenyeni yeziguli ejele eGosi Mampuru aze aphinde avele enkantolo ngomsombuluko ozayo. Kushona abantu ababili kwathi abane balimala ke ngesikhathi isiphepho sihlasela ke izigodi zaseNgwetsheni naseGoxa kwaBhaca esifundazweni iEastern Cape. Kanti kuphinde kwacekeleka phansi nemizi eyishumi ke nesithupha abantu abaningi basala bengoninga sithebeni. Isaqhwithi esimandla sivunguze kwezilali sashiya abantu ababini bephulukane nemphefumulo. Inhlaninge yemizi wephansi vuthu kwalimala abantu ababini besemotweni baphephethekiswe sesaqhwithi. Imoto yababugoxo yahamba ibatyala kwalapha elalini. Abantu balimele lokama abantu abaninzi beshiyeke bengenamakhaya. Iintsapho zalamaxhoba amabini zithi zidandathekile emphefumulweni. Silimele kakhulu ngaye kakhulu ngoba ngoku besefumene isigorojana uyena muntu ke ngoku beseyondla elikhaya. Isikhathazekile ezinhliziyweni sibethekile. Umzi lona besingenandaba nawo. Into esikhathazayo kakhulu umntwana lona ubomi bakhe bungasophinde bubuye. Abahlala abachaphazelekileyo sesaqhwithi bashiyeke bengenaso nesipeliti. Bathi into abayibonileyo abazange bayibona ngaphambili. Uma ndakwazi kodwa ngiphuma nabantwana behleli nabadle behleli kuwo. Lo mama waphuma but uthe naxa ke iphuma phandle wabe ewa emnyango. So wabetheka ziziteni. Icandelo lezentlekele ngaphantsi kwamasipala waseAlfred Nzo namagosa isebe lezentlalo-ntle bathe bhazelala kwezilali beqokelela iinkcukacha zemizi echaphazelekileyo. Silapha namhlanje kule ndawo yentlekele sinamakhaya angu-16 asele engenamakhaya e-homeless. Sinabantu ababini abaswelekileyo, sinabane ebebesesibhedlela kodwa ngethamsanqa ababini baphumile. Silapha ke sizi-departments nezi-stakeholders ukuncedisana namakhaya afumana uncedo aludingayo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kwaBhaca. Uyaqhubeka umsebenzi wokuqashwa kwemingcele njengoba ke bekuyimpela sonto endeke ephasika. Kanti ke izikhulu zesikhungo ezibhekele ke zemingcele zithi ke sekubanjwe abantu abaningana bezama ukweqa umingcele ke iBad Bridge eLimpopo ngokungemthetho ke besuke ke eZimbabwe belibangise eNingizimu Afrika. Uphiko olubhekele imingcele luthi abayishumi abavinjelwe ukungena kuleli basebenzisa enye izindlela ezingekho emthethweni emfuleni waseLimpopo ukungena. Ukhomishona loluphiko uDokotela Michael Masiapato uthi balekelele umbutho ozokuvikela ukubamba laba. We're able to intercept some individuals that were facilitated, on the Zimbabwean side, on our side, and they were actually intercepted by members of the South African National Defence Force. Among those intercepted were 6 children, and of course, as we speak, those children are being brought through into the port, and they are going to be handed over to the colleagues from the Department of Social Development for them to be taken to a place of safety. Kusenjalo lolu phiko luthi kuhlolwe izinkulungwane zezincwadi zabantu bebengena bephuma kuleli emingceleni emikhulu ngempela sonto ephasika. The port that led, in as far as the return leg is concerned, in this instance has been Libombo, a port of entry. They've been sitting at around 28,900 in terms of the people that had been facilitated during the course of yesterday. It has been followed by OR Tambo, which actually mostly leads, also at 25,000, but just 25,700, just few hundreds, a bit low. And then from there followed by Bed Bridge, around 18,000. Lolu phiko luzophothela umsebenzi walo kusasa. Izakhamuzi zaseMohlakeng eNtshonalanga neGoli zinqumeka ukubhikisha zifuna amaphoyisa aziphendulele malungana ke nobugebengu obuqhubekayo ngenxa yokungabonakali komnyakazo wawo. Izakhamuzi zihambiseke incwadi enohlu lwezikhalo ke estation samaphoyisa kuleya ndawo. Izakhamuzi zaseMohlakeng zithi zifuna amaphoyisa aqinisekisa ukuphepha komphakathi, ziqhubeza zathi amaphoyisa ahluleka ukwenza umsebenzi kanye nokuphendula ngokusheshsha uma kunezigameko zobugebengu ezibikwayo. Children from 12 years, between 12 and 18, they are taking drugs on a full-time scale. When we go and report this issue at the police station, the van is only one. They cannot attend to us from Zenzele to Vleekop to Finsbury to even to Komsres. Abantu asebekhulile nabo bayizisulu zobugebengu. The issue of people who are being robbed, old age people who are on pension, they are taking their monies. They are being transferred somewhere whereby we don't know who's doing that.
Izakhamuzi zinikeze iziphathimandla izinsuku eziyikhombisa ukuba ziphendule ohlwini lwezikhalo. I hereby received this memorandum. Obviously, the allegations and all the demands and everything is of a serious nature. It will be escalated to Major General Challan, right? And she will be in communication with, I believe, the leaders of this group as well as the station commander, right? And we will make sure that this gets to the hands of General Challan so that she can take it up. Izakhamuzi zithi uma zingekho izinyathelo ezithathwayo zizophinde zibhikishe. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nganyakaza. Bukele sizibeka lapha ke bese kuphathele zona imino zakwethu bayeza nezindaba ngolimi lesindebele uma kugamanxa ke ihora lesihlanu bentambama kanti thina sizobeka ke nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlwa okwamanje sali kahle.